Ya, sikhuluma nomuntu othi yonke into ekhaya iphumeleli, akwenzeki lutho. Ngazathi khona othwebula idlozi noma khona ogangile ekhaya. Ngithi mina ngiphathele inkukhu emhlophe kanje. Sibuye size la kule ndawo. Nakuya lokuya ebhadeni lapha. Ngesikhuluma kakhulu uzokubona mhlazana usuza kimi. La nje le ndawo le. Nangu usithole lokhulumayo. Ngithi izinto aphumelele umsebenzi asithole imali yaphelele ezandleni. Khona uthobule idlozi la ekhaya noma uthobule ithonga waphehla amanzi amnyama. Ngithi mina woza sikulekelele musu ukuhlala, woza sikulekelele. Kunomuthi noma kunenduku engiyifundile yokulekelela labantu laba abathi bona abaphumeleli ngenxa yokuthi ekhaya khona othwele, khona osicindezelayo ekhaya. Sekhona induku thina esifundile ukuthi sinilekelele manje ngenkani, noma thi uthwele noma akathwele, noma wenzeni wenzani manje, vala idlozi kanjani, sikulekelela ngenkani manje, sikulekelela ngenkani ukuthi makwenzeke ngenkani ukuthi usizakale, makwenzeke ngenkani. Sikhuluma nani-ke, asisho ukuthi wozani ngenkani ngoba abanye benu bethi hayi iy'nyanga asi-advertise la. Sizama unilekelela, sizama ukuveza amakhubalo amasha esiwambulelwe abantu abadala naney'ndawo ey'julile esake sisebenzele kuzona. Asisho ukuthi abantu, mina ngisho mina nje Sithola, ngisho ukuthi abantu abeze kimi ngenkani, cha, ngiveza engikwazi ukukwenza bese kuba yikona ukuthinta ukuthi wena usondele kimi uzofuna usizo. Nakhona angiphoqi muntu ukuthi azofuna usizo kimi, angiphoqi muntu. Okwami ukuveza nje amandla kuphela. Angizange ngize ngikhombe umuntu wesibhamu athi akeze kimi, kuza kimi umuntu ofuna ukusizakala kwaphela nje.